Yanibingelela mphakathi. Hawu bakwethu. Okwethu emhlabeni. Ubani owayazi ukuthi singadlala lapha thina? Ubani owayazi? Sibonge lezi yansizwa. Ebuya kule yamnyanga esingezisho. Sibe lapha nje bakithi ngicela ihlombe mina sengiwahambile amazwe. Bakwethu angikwazi ukukhuluma. Ngibonga uBhodloza. Mntakanzimande ngimbonge. Ngibonga umama wazala yena. Namhlanje mina ngaze ngiye esikoleni lokhu ngazalwa nje isikole angisazi nokuthi sibhekele. Ngangilusa inkomo yonke inhlobo kwakufuyiwe ekhaya ubaba unomama bawu9. Ngangazi ukuthi ngingaze ngicule mina emhlabeni ngangingazi. Ngiyambonga uBhodloza. Ngiyambonga uBhodloza wangithatha ngiyiwinela eUniversity koMaskandi bengisebenza emayini mina. Ngiyabonga ngazange ngifunde emhlabeni ngibe nani la ngaba ngikho.